Ingqalasizinda engekho esimweni esifanele ukwentuleka kwamathuba omsebenzi kanye namanzi ngezinye zezinkinga ezikhathaza umphakathi wakwaBhokweni eMpumalanga. Izakhamuzi zithi kade zawutshela umasipala ngeinkinga ezibhekene nazo kepha azilitholi usizo. Zithi manje ziyaphoqeka ukuthi zisebenzise imali ezinayo ukuthenga amanzi ukuze zikwazi ukuphila. Lesimphakathi wala eBhayizani. Lana sinekhaya ningakhulu umgwaqo wethu ufile. Kugcwele ama-potholes. Asinamanzi. Manje sizoswakhe ngale siqojeni nakhona nakunemvula. Uma sekufike lo lesihambeki sethu asithembi ukuthi kukhona lokutolwa ngoba sinabo chief lapha bukhosi akusihambeli. Umvikelo womphakathi uAdvocate Busisiwe Mkhwebane ube nomhlangano nabaholi bendabuko undunankulu kanye necabinet lakhe. Kulomhlangano bekuhloswe ngawo uqhamuka nezixazululo. Ngokomthetho amakhosi fanele nakahleli kuma municipal council nabo baphe umbono baconsultiwe nama area wabo nabawa developer ukuba amakhosi ayazi. And then on the other hand now amakhosi ukuthi nabo banga allocate bafaka abantu endaweni zabo without knowledge kamasipala ukwenzelela ukuthi umasipala naye azokwazi ukuthi nakube kunjalo kuplanwe together and then nabafakwa abantu kube kunamanzi kunendlela ezirehe neelectricity. Lolu hambo likaMkhwebane lokuhambela zonke izifundazwe kuhloswe ngalo ukuqinisekisa ukuthunyelwa kwezidingo emphakathini bese kuxazululwa nezinye izinkinga ezikhungethe omasipala.